Jesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, siyambonga uNkulunkulu nangalolu suku. Ngiyakholwa ngizokwazi ukurekhoda kahle, angikho ekhaya ngikhohlwa ama-earphones. Kodwa-ke uNkulunkulu wethu wethembeka njalo, akanayo inkohliso, akanayo injabuliso. Ngicela sikhuleke. Baba, egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba wethu ongcwele, wena owembethe amandla njengengubo, wena udumo lwakhe lugcwalisa nomhlaba, onkazimulo yakhe isaniye wagcwalisa umhlaba, yanele wonke okwazi ukubona endaweni yakhe ephakemeyo. Baba wethu ongcwele, mdali wezulu nomhlaba, wena udalile izulu, wadala umhlaba, waba yisenabelo sezinyawo zakho, izulu laba isihlalo sobukhosi bakho. Baba wethu ongcwele, umlibalanga umuntu, uye wasenza ngokwecebo lakho ukuba Nkosi sikufuze siphile njengalokhu usihlelela ukuphila. Ngalolu suku sikunika udumo, Baba wethu ongcwele, lukufanele. Izibongo zingezakho ngendodana yakho uJesu Kristu, othi ethabathile isimo somuntu kodwa akangasenzi isono. Wathi ethabathile ubuhlungu bethu benyama, semenza isono kodwa engumhlatshelo ophilileyo phambi kwakho. Baba wethu ongcwele, siyasondela nangalesi sikhathi, siyathoba Nkosi ezinyaweni zakho, wena ongozile, ongalali, wena obona ekujuleni nasekusithekeni, wena ocebo lakho lingevinjwe, wena ovula iminyango ingavalwa, uthi uma uyivala ingavulwa. Nkosi, ngoba singiyizinto nje ezibuthakathaka, kodwa uthe wena icebo lakho wathi amandla akho ayapheleliswa ebuthakathekeni bethu. Siyabonga Baba wethu ongcwele, ngiyakudumisa nangalesi sikhathi. Nkosi, umuhle ngoba uyadumiseka, nasey'nkingeni uyadumiseka. Sibonile abantwana bakwa-Israyeli behamba Nkosi ehlane kodwa babekudumisa udumiseka. Sibonile nalapho benezimpi, amakhosi akudala babemisa abadumisi, bengahlomile ngey'khali kodwa behlobe njengomngcele. Ingakho Nkosi sithi uyadumiseka ngoba wena uyasazi nasebuthakathakeni bethu, wena uyasiqonda bese uphelelisa amandla akho, sisithole sesinqoba ngayo wasithandayo uJesu Kristu inkosi. Sizofunda izwi lakho libiyele Nkosi, khuluma nalowo oqonda ukukhuluma naye namhlanje. Sonke siyazendlala phambi kwakho. Uthe-ke Nkosi izwi lakho libukhali kuneyinkemba eyisika nhlangothi zombili. Wathi Nkosi liyahlaba lihlukanise. Nkosi, alikhethi, lihlabe emuva lihlabe phambili, lihlukanise emuva lihlukanise phambili. Nkosi, sila ukuzosinikela ukuthi uhlabe uhlukanise ngezwi lakho, sikwazi Nkosi ukucabanga okuyikho, izizindlo zethu zithathwe, kwanokufisa kwethu Nkosi sifise njengalokhu wena ufisa. Ngiyakubonga Nkosi, ngingelutho. Ngiyakubonga ukuthi uyangicabanga, ngiyakubonga ukuthi uyangikhumbula, ngiyakubonga ukuthi uyangazi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Namhlanje-ke ngisendlini yenkonzo lapho engihlezi khona nje kulolu suku. Ngibonga uNkulunkulu ngaleli thuba bazalwane, livela kancane. Ngiyamdumisa, angiphezi. Sizofunda-ke bancele, siphindela encwadini yesambulo.
Isambulu chapter 3 ebesimfundile last ngolwesine oludlule, kodwa sizofunda uverse 2 and 3. Sasifunda u2 and 3 last week. Namhlanje sizoqala ukufunda kuverse 8. Bazalwane, ngiyakholwa ngizozwakala, ngikhohlwa ama-earphones ekuseni mangiphuma ngiza la. Siqale-ke bazalwane ukufunda. Ngizongixolela-ke mangingiza ngiphethe iBhayibheli engingajwayele ukuliphatha, ngiliphathe esikoleni, linamagama amancane. Kanti iminyaka isihambile, angazi ukuthi ngangilithenge ngoba ngithembeni. Kodwa-ke uNkulunkulu wethu ongukukhanya, uyena uzongikhanyisela. Siqale sifunde bazalwane, Isambulo chapter 3, siqala ukufunda kuverse 8. Kufundeka kanje: ngiyayazi imisebenzi yakho, bheka, ngimisile phambi kwakho umnyango ovuliweyo, ongenakuvalwa muntu. Ngokuba unamandla amancane, kanti waligcina izwi lami, kawuliphikanga igama lami. Bheka, ngiyakubakhipha esinagogeni kaSathane abazishaya abaJuda bengesibo, kepha beqamba amanga. Bheka, ngiyakubenza ukuba beze bakhuleke phambi kwezinyawo zakho, bazi ukuthi ngikuthandile, ngokuba ulilondile izwi lokubekezela kwami. Nami-ke ngiyakukulonda ngehora lokulingwa eliyakufika ezweni lonke lokulinga bonke abaphileyo emhlabeni. Bheka, uverse 11 uthi, ngiyeza masinyane, bambisisa lokho nakho, ukuze kungabikho muntu okwamuka umqhele wakho. uJesu Kristu uyinkosi. Isihloko-ke sanamhlanje sithi bambisisa lokho onakho. Isihloko esidlulile sangolwesine udlulile sasithi vuka ulinde uqiniso okuseleyo. So now kusho ukuthi kukhona okwakusele bazalwane. uJesu Kristu inkosi. Kwakungafile konke. Kukhona okwakusele, eyikhona inhlasana efihlwe khona emlotheni. Vuka uqinise, ulinde uqinise okuseleyo. Jesu Kristu inkosi. Namhlanje-ke sithi kubambisise lokho nakho. Lithi-ke lelizwi bazalwane, ngiyayazi imisebenzi yakho. Ngiyayazi imisebenzi yakho. Abe sithi bheka, ngimisile phambi kwakho umnyango ovuliweyo. uNkulunkulu wethu isimangaliso, indlela sithanda ngayo. Uthi ngiyazi ukuthi amandla akho mancane. So lo mnyango engovulile akekho ozowuvala. Sithi uma ngabe sikhuleka sithi uyavula, angabi khona okwazi ukuvala. Athi uma evala angabi khona, ngoba amandla ethu bazalwane mancane. Pholi yini ithemba lomuntu ongenaNkulunkulu? Likuphi ithemba lakhe bazalwane? Uma ngabe nje usazishaya isifuba ungcono, ungakwazi ukuzendlala, likuphi ithemba lakho? Lithi lelizwi, uNkulunkulu wethu uyazi ukuthi amandla ethu mancane. Kodwa uthi uPawuli uma ngabe ekhuleka ecela ukuphulukiswa esifeni ayenaso, uthi ingelosi yayimukulile wakhala enkosini. Inkosi yathi, don't worry Paul, ungakhathazeki. Amandla ami ayapheleliswa kulobu buthakathaka bakho. Kusho ukuthi uNkulunkulu wethu akanandaba ukuthi singobani, sibuthakathaka kangakanani. Yena ufaka amandla ngoba uyazi ukuthi amandla ethu mancane. Bese siyaphila.
kungaba semphefumulweni. Ukhona okwazi ukulapha umphefumulo bazalwane, khona okwazi ukududuza. Ake ngithi nje uhanjelwe isihlobo, khona okwazi ukukududuza ududuzeke. Akekho, akekho, ngoba amandla ethu awafinyeleli lapho. Kodwa uNkulunkulu wethu onamandla uyawuvula umnyango ukuthi masikhuluma ngezwi lakhe kufinyelele enhlizweni yomuntu. Asinamandla neze, akukho nokuhlakanipha esinakho, akukho nje noba ngcono esingathi siyikhona, ngoba amandla sinawo. Kodwa ngenxa yokuthi uNkulunkulu ubuka ukuzama kwakho la ukhona, if you try, uzama ukwenza kahle, athi umhlabelele engazi noma waseluthela noma waphi, athi ngozamela ukuphila kuyinkosi, athi ngiyozama ukuthi ngiphile ngisenkosini. Bazalwane, asinawo amandla. Kusho izwi kwisambulo lithi inkosi iyawuvula umnyango. Uma yevula umnyango wenzela ukuthi singastrugglishi. Uyazi ukuthi yikho amabandla emaningi kangaka. uNkulunkulu uvula iminyango ukuze singabi nakho ukuthi silambele izwi asilitholi indawo. Ngike ngamangala ngibuka enye podcast izolo. Iyasisonje ubani yasisikodwa wakamazibuko, I think usho njalo wakamazibuko. Uthi wayehamba estradini impilo yakhe ihlangahlangene, ewile bazalwane. Impilo nje ihlangahlangene, uthi engenamali, engenalutho, kodwa ekweleta imali ezinkulu akade eyithatha ngokuzethemba. Uthi uthe esendleleni ephuma emsebenzini kunomuntu ocelayo ongcolile. Abazi labantu abahlala enhlanganweni zemigwaqo becele ukuphiwa. Babekhona nangesikhathi senkosi uJesu, babekhona nangesikhathi sabafundi inkosi uJesu ingasekho. Yibo laba, omunye wabo lo kwathiwa wathi uPetro, igolide nesiliva anginakho, kodwa nginenkosi uJesu engizokwamukelisa yona. So babekhona, nakho kuze kuthiwe akathule kuzodlula uJesu, bathi akathule ababe naye, kodwa yena wathi indodana kaDavide ngihawukele. So lo sisi uthi-ke uma ephuma emsebenzini uhamba nabanye odadewethu ababili, uthi badlule kulo muntu, athi lo muntu ngicela ngiphe 10. Ngicela nje ningiphe 10. Uthi badlule, hayi asinawo 10, asinamali, badlule. Uthi mase bedlulile kube nezwi. Uthi wayenomuntu wayemthinta ehlombe nje njalo, athi hamba uyomnikeza, jika iphindele kuloya muntu. Uthi avele ame khona lapho ebesetshela labo ukuthi ake sihambeni siye kuloya muntu, nginalo 10 ngizomnika lona. Mayefika afika amnike. Uthi mayemnika umuntu, uthi avele athi ubani igama lakho, uthi alisho igama lakhe, uthi ebesethi, uthi ebesevele emtshela indaba, tshele nje ukuthi uyabona nje wena ulwelani, iy'nkinga ey'ngaka ngoba watshela ukuthi wena unqoba kanjani. Uthi wayetsheliwe ukuthi yena uyonqoba ngomthandazo kukho konke, kodwa ngenxa yokuthi siyezwa Nkosi ikhulume kanye nakabili singalaleli, kwaba njalo nakuyena. Ngiyayixoxa le ndaba ingiqedela isikhathi, kodwa ngifuna ukufika la ekugcineni, ngasekugcineni kwayo. Uthi-ke uma esemtshele zonke lezi zinto, uthi ngiyambuka lo muntu ukuthi uthi nje out of the blue ngivele ngibuza ukuthi ubani igama lakho, uthi athi nguJeremaya. Uthi bese ngiyahamba, uthi abonge bese ngiyahamba, sihambe. Uthi sisuka lapho sobathatha akekho wakhuluma, thatha ayofika erenki. Uthi into esayikhuluma kwaba ubhabhayi, sasihamba sigibele amateksi ahlukene. Uthi uma ngifika ekhaya ngifike ngingene ngikhuleke
ngikhale uthi kuvuleke-ke izinto, zambuleke-ke izinto. Uthi ukuthi ngelinye ilanga ngithi kulabo udadewethu, ake sihambe siyobheka uJeremaya. Uthi hhayi bo, sabuza lutho ukumthola uJeremaya. Ngiyayazi imisebenzi yakho. Akayena kokuqala oseke wabona iy'ngelosi wangaqonda. Angidluleke kule ndaba. Ngifuna ukuthi uNkulunkulu uyabazi ubuthakathaka bethu, and ngaso sonke isikhathi uyakunika indlela yokuhamba. uNkulunkulu wethu uthi uyavula umnyango ngoba azi ukuthi thina asinawo amandla. uNkulunkulu wethu uyasihlelela, uthi bheka ngimisile phambi kwakho umnyango ovuliwe, ongenakuvalwa umuntu ngoba unamandla amancane. Kodwa uNkulunkulu wethu uthanda ukuthi sigcine izwi lakhe. Lithi-ke iBhayibheli lami alikude nathi, likhona ngisho phakathi kwethu. Uma sizogcina izwi lakhe sililinde, ngempela sizokwenzelwa okuhle, sizohamba kalula emhlabeni, sizophila kahle kulo mhlaba onzima kangaka ukuthi ungawuhamba nje kuwo uyihambela ngokwakho. Siyadinga nje ukuthi sibambelele emazwini kaNkulunkulu, sibambelele ezwini likaNkulunkulu, sinake izwi nezwi alikhulumayo kithi. Mangifunda-ke le ndaba, bazalwane, ngifunda leli vesi. uNkulunkulu uthembisa into enkulu, uthembisa ukusikhipha ngisho emasinagogeni kaSathane. Ngike ngathintwa ngobunye ubufakazi kade bula ngephasika. Umuntu okhishiwe emasinagogweni athize waze watshela ukuthi uma usulitholile lelo bandla, uma selifikile ngiyobe sengizobuya. Uthi-ke la ngiyeza masinyane, okwakho nje ukubambisisa lokho onakho, ukubambisisa lokhuya athe kuvuse, vuka ukulinda ukuqinise, ube suyabambisisa. Uyazi ukuthi uthi uPawulu esho kuTimotheyu eholwa inkosi, uthi ngabe bikho umuntu ozokwaphuca umqhele wakho. Ukuze ungaphuci umqhele, kumele ukuthi uhambe uzibonakalise uthembekile, uziveze uyisisebenzi esithembekile esiqondisa kahle izwi leqiniso. Uziveza kuNkulunkulu nakubantu, awuzivezi kubantu usilela kuNkulunkulu. Ile nto-ke bazalwane eyenza ukuthi sihlale njalo sizendlala, njalo imiphefumulo yethu yomile, yomele izwi likaNkulunkulu, yomele ukulunga, yomele ukwenza intando kaNkulunkulu, ukuze siqondise kahle izwi leqiniso. Bazalwane, ayikho into ebuhlungu njengokuzizwa, ngike ngizwe nabanye bakuyabenza, uzizwe ukuthi hayi, ngathi kukhona la ngiluze khona i-connection, ngathi kukhona la ngiluza khona i-network. Kodwa uNkulunkulu wethu uthembekile, uthi ngiyazi amandla akho mancane kakhulu, ngeke uze uphushe ngisho umnyango uthi uvuleke. Uyazi kusho ukuthi asikwazi ngisho nokukhuleka kuze kusuke uphahla, asikwazi ukukhuleka kuvuleka iminyango bazalwane, kodwa sidinga amandla lawa kaNkulunkulu, ngoba uyasazi ukuthi yikho ethi ayapheleliswa ebuthakathakeni bethu. Thina siza nobuthakathaka, yena ezinamandla, bese siyaphumelela. Kunezimo-ke eziye zisishaye bazalwane, uzithole nawe usukhala njengabangenathemba.
kodwa hlala ethembeni. uNkulunkulu nawe, uNkulunkulu uyakubona, uNkulunkulu uyabazi ubuthakathaka bakho, and uNkulunkulu uyafaka amandla akhe ukuvulela iminyango obungeke wayivula wena ngokwakho, ngoba wena amandla awunawo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, bazalwane. Angazi ukuthi ngingathini, kodwa ngibheka nje isimo sami, ngibheka nje izinto zonke ezenzekalayo. Lithi baye bathi abantu uma ngabe u-strong impi iba inkulu ukuze imeshe i-strength sakho. Kodwa mina ngithola ukuthi angikho strong, kodwa izimpi ziba inkulu. Namhlanje ngiyavulela ukuthi ingoba iNkosi iyazi ukuthi amandla ami mancane. Bathi siwaye izimpi zami ziba inkulu. Ngoba amandla ami mancane, uma amandla ami emancane, yena-ke ebese efaka amandla abonakaliswe-ke ebuthakathakeni bami. Ngiyambonga uNkulunkulu, bazalwane. Angazi ngathini. Ngibonga nje i-reassurance uNkulunkulu asinika yona usuku nosuku. Uyazi ukuthi each time sivuka, uNkulunkulu uthi mina nginawe. Each time uhlangana nesimo esithusayo, athi uNkulunkulu mina nginawe. Each time ubhekana nempi obonayo ukuthi hayi, amanzi amakhulu ngeke ngiyinqobe, athi uNkulunkulu mina nginawe. Okwakho nje susa ukwesaba, susa uvalo. Ngibheka uPetro, kubuya nje indaba kaPetro ehamba phezu kwamanzi, ebone iNkosi uJesu ihamba phezu kwamanzi, izosiqinisekisa iNkosi uJesu ukuthi uma nje ukukholwa kwakho kunganganganga inhlamvu yesinabi, ungasho esihlahleni, emthini omkhulu ongeke wasuka kalula ukuthi suka uyomila lapha, usuke. Kodwa ngenxa yokusaba asikwenzi, bazalwane, ngenxa nje yefiye. Athi uNkulunkulu uBaba ezwini lakhe amagwala awangena ezulwini. Ifiye ukwesaba kuhambisana nobugwala. Ufiye nje ubugwala kahle kahle. So ngiyambonga nje uNkulunkulu othi ebuthakathakeni bami amandla akhe ayapheleliswa. Ngike ngifunda incwadi kaTimotheo. uTimotheo bani lo? Timotheo chapter 6 verse 11 ukhuluma ngayo lento, ugcizelela la emsebenzini. uNkulunkulu athi silonde izwi lakhe, silonde ukubekezela kwakhe. uTimotheo chapter 6 First Timothy, uTimotheo uqala lapha ku-chapter 6 verse 11 wakhona uthi, kepha wena umuntu kaNkulunkulu balekela lezo zinto, jonga ukulunga nokumesaba uNkulunkulu, nokukholwa, nothando, nokubekezela, nobumnene, yilwa ukulwa okuhle. Asinamandla, bazalwane, okulwa, kodwa sinezinto kumele sizenze ukuze sifinyelele ukuthi singeneni kulo mnyango uNkulunkulu asivulele wona, esingeke sayizivulela bona thina. Uthi wena muntu kaNkulunkulu balekela izinto, zikhona lapha ngenhla ibhaliwe kule ncwadi, zikhona, ungayifundela. Okunye nje kwabo ukuthanda imali kukhona nakho, lento esiyenzayo kule mihla, ukuthi mase siyifisa sidukela ukukholwa. Bazalwane, kunezinto kumele siyibalekele, izinto ezithandekayo emehlweni enyama, ukuze sikwazi ukungena kulo mnyango where we don't struggle to open. Asizabalazi ukuvula, uvele umiswe uvuliwe. Ngiyathanda mangabe behlabelela abantwana bakaNkulunkulu bethi isango lakhona, isango linguJesu, limile livulekile, isango lakhona. Uthi la uTimotheo uthi yila kulokuhle kokukholwa, ubambelele ekuphileni okuphakade owabizelwa kuko.
wavuma ukuvuma okuhle phambi kofakazi abaningi. Uthi-ke, ngiyakuyala phambi kaNkulunkulu ophilisa konke naphambi kukaKristu Jesu owavuma ukuvuma okuhle phambi kukaPontius Pilate. Webazalwane, asike sihambe ngokukholwa ngoba uNkulunkulu usihlelela izinto ezinkulu. uNkulunkulu Baba, ucabanga mina. Ngeke ngithi uma ngibuka mina ngithi ngempela ukukholwa kungokwabantu bonke. Uma ngisibheka mina, ngisibheka nje ngisho nemvelaphi yami, ifamily la ngiqhamuka khona, indawo la ngiqhamuka khona, impilo nje engiyiphilile. Mina ngike ngadespayizwa, mina ngike nganyanywa, mina ngike nganyanyeka ebantwini. Mina ngazange ukuthi ngani. Kodwa uNkulunkulu wangithanda nginjalo. Ngike ngayiphila nempilo enyenyekayo bazalwane. Kodwa ngathandwa nginje, ngavulela umnyango nginjalo. Hayi bazalwane, singahluleki. Athi umhlabeleli siqonde ekhaya. Nithini? Isango lakhona nguJesu. Athi masingathiwa yilutho, asingathiyeki ngalutho, asibambelele ezintweni zokukholwa, asibambelele kuNkulunkulu. Senze ukulunga, sikujonge, sikufuna ukulunga, sifune nokumesaba uNkulunkulu. Ngingena la ekuseni, benginesililo sokuthi Nkosi, ngizwa yomile inhliziyo yami, ngizwa ngomile kakhulu. Ngomile, inhliziyo yami ifuna wena, ngikulambele Nkosi. So ngiyambonga uNkulunkulu ngala onke amazwi engafundile namhlanje ayangikhombisa ukuthi kuyenzeka. Bazalwane, akusinto yomntakabani. Nathi thina singelutho, thina esake sakhondemwa. Mina ngangakhondemwa bazalwane. Ngithi ngiyofuna umsebenzi kwathiwa hayi wena-ke hamba uyodla imfino yakini, because that was my stable diet. Bazalwane, sike sakhondemwa emhlabeni, sike sahlulelwa, sike sanyathelwa phansi. Kuye kwathi ey'nsukwini nje enyangeni ngo-October, beginning of November, kwanesimo esavela ekhaya. Kwakungathi batshelene abazalwane babefike bafunda ivesi elithi utshani buyabuna nembali iyavuthuluka. And uyabona ukuthi umuzwa lelo zwi usenkingeni esasikuyona, uvele ubone ukuthi okay, this was meant to be. Kodwa how? uNkulunkulu emuhle uthi bambisisa lokho nakho, ngoba ngiyeza masinyane. Bazalwane, asibambisiseni ngisho njalo nje namhlanje. Ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu ngethuba. Ngiyambonga uNkulunkulu ngothando. Ngiyamesaba uNkulunkulu ngokuthanda mina ngingelutho. Inhliziyo yami iyalangazelela ukumbona mhla sabizwa iNkosi. Ngize ngimbongele ubaba uMphostoli mayesehlabelela icule ethi mayebizwa amagama ngothi yebo Nkosi, nangu mina la. And ngiyabona ukuthi ngempela yilokho engikufunayo. Akukho okunye ukuthi nje mhla amagama esibizwa, nami ngiphakamise isandla ngithi nangu Nkosi mina. Jesu Kristu inkosi. Bazalwane, asihambeni ngokukholwa, sizimisele bazalwane. Okwethu nje ukuthi sihambe ngokukholwa, uNkulunkulu avule umnyango. Jesu Kristu uyinkosi. Sikhuleke. Siyakubonga baba wethu ongcwele ngezwi lakho. Khulumile nathi namhlanje. Dumo longo lwakho, izibongo zikufanele. Akekho omunye esingamdumisa ngaphandle kwakho, ngoba akekho esingamlinganisa
simfanise nawe. UJehova igama lakho, uthe uyasiholela emadlelweni ahlaza, ubuyise umphefumulo wethu. Nkosi, umphefumulo wethu ubuyisa ngenxa yegama lakho. Awubuyisi ngoba sidinga ukubuyiswa, awubuyisi futhi Nkosi ngoba sisenze kahle sahamba sakuflathela, kodwa ubuyisa ngenxa yegama lakho. Kungalokho-ke sikudumisa. Awugcini ngokubuyisa imphefumulo yethu, ubuye ungavumi nokuthi unyawo lwethu lushelele, usilondoloze, ungozeli, ungalali. Nkosi, siyabonga. Baba wethu ongcwele, siyabonga. Sibonga ukuthi uyahlelemba ngisho amagebhugebhu. Nkosi, awugcine ukusivulela iminyango. Nkosi, uyalivula isango elinguJesu. Uhlelemba amagebhugebhu, wenze inyawo zethu zibe njengezendlu zelekazi. Noma ngabe kuyashibilika, singashibiliki. UJehova igama lakho uyababazeka, mnene, phakeme, ungcwele, wena wedwa. Duma ulungelo lakho nesibongo, Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ngezwi lakhe. Inkosi ingibusise bazalwane, ngimthanda kakhulu. Ngiyakholwa-ke khona sizobabona ngokuvuma kwenkosi ngoMgqibelo eThekwini. Inkosi size bazalwane, kungabi ukuhamba, kodwa ukuhamba kwethu sikuzuze sikudingayo. Jesu Kristu inkosi, amen.